Kristu inkosi bangcwele. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyambonga futhi nobaba uChagwe esamukela phakathi kwekhaya. Siyamdumisa kakhulu, uyinkosi ngazo zonke izikhathi. uJesu Kristu inkosi. Nosisi obesili obela phambi kwethu sisi Sibongile Chagwe. Siyambonga kakhulu naye echaza ukuthi le nkonzo uNkulunkulu wayehlela yena ukuze ube khona nawe nami ngibe khona kuhle kuhlanganyeleni ebukhoneni bukaNkulunkulu egameni elihle lenkosi ethu uJesu. Ngizothi emndenini wasekhaya kusho ukuthi uNkulunkulu unenhloso enkulu ngale ekhaya. uJesu Kristu inkosi. Mabayibambe inhloso kaNkulunkulu uthi ini bazozwa namhlanje. uJesu Kristu inkosi. Kusho ukuthi ozokhuluma okhulumela abafundisi bendawo. Sizocela umbanjwa eze ngaphambili ozokhulumela abefundisi bendawo. Sinobaba umbanjwa egameni elihle lenkosi ethu uJesu ophilayo. uJesu Kristu inkosi.